Sanibonani eSouth Africa yonke kanye namazwe angomakhelwane. Ngibingelele namazwe angaphandle wonke kanye neAfrika yonke nje. Ngiyabingelela lo nibingelelayo uSiphiwe wakwaHlophe ozalwa kwaMnisi. Owaziwa ngelikafisho omncane lapha emculweni kaMaskandi. Bafowethu ngithi ngizonethulela nawo umsebenzi wami kwi-album yokuqala. Engizocela kini bafowethu ngihlaba phansi ngedolo ngizocela isupport kunina. Ngizocela uxhaso kunina. Ngiyanithembisa bafowethu angisoze nganiphoqa. Izophuma mhla ka-27 kuSeptember ngo-2020. Ngiyathemba bafowethu nizoyamukela ngezandla ezimhlophe. Angizukwanda kodwa kakhulu emlonyeni. Ngizokwanda nje ngengoma engihleli ngayo njengoba ngilapha. Nizoyizwela kuzo lezi ezikuyona ipromo ukuthi-ke na yini enibuzile noma nitholani kuzo. Kodwa i-album yenza umhla ka-27 2020 iney'ngoma eziyi-16 u-16 lokho. Bafowethu abangidingayo ey'nkundleni zokuxhumana ngiyatholakala ipage lami Official Mncane Silwane Samanzi, kanti i-account yami Official Mncane Siphiwe, ku-Instagram wami Official Mncane Siphiwe futhi nakhona. Iy'nombolo-ke ngizoyibona lapho ngenzansi eskrinini
Ngumbana ke mina uqhamuka le ndaweni yaseDakakran esibayeni sensango esigodini sasesikhaleni la ngibuya khona. Hayi bafowethu nami sengifikile ngicela nginikeni ithuba igema lami impela kulonyaka nami cha ngiyami ingoma nginamahloni ngayo futhi angisabulutho. Kodwa ke izodibana bafowethu izodibana. Cela nje uxhaso nesupport. Angizukwanda kakhulu bafowethu angizukwanda kakhulu. Hauta tu go to lwa kwe pinga la wetu
ungagijima uhambe kahle ukhuphisonke thathi avita yakho ebhinqala wethu ungagijima uhambe kahle uzoloze thathi kavela yakho ebhinqala wethu ungagijima uhambe kahle ukhuphukunzo iSouth Africa yonke yazinimele ngezonezwa